Hey mfethu, ngithi ngiyalala phela mfethu. Kade sengisembhedeni phela, yabo. Kade sengisembhedeni. Besikhumulile iskipho, sikhumule iskipho, imem zilele la, melele la mfethu, yabo. Sikhumule iskipho, flesh to flesh, skin to skin, yabo. Leyo body heat leyo. Sure, ngoba liyaqala ngene ishweza manje. Angazi mbese nilala kanjani Nkosi bethu. Kubanda kanje. Nini, angifuni nokwazi ukuthi yini le nilalisa kamnandi. Mhlawumbe uva. Kodwa-ke okwakho lokho. So, ngithi ngiyalala ngiyacabanga mfethu ukuthi yazini. I-content ikhona bro wami. I-content ikhona. Yabo. Konke kade ngicabanga mfethu yazi. Asengikhohliwe. Konke kade ngicabanga. Oh yeah. Yabuya. So, into kade ngicabanga ukuthi sizothi isizini iyodwa. Akukho ukuthi khona isizini 1, season 2. Ngicabanga ukuthi ziningi izinto ekuzozisho ezizoba related to i-gospel nesonto mfethu. Isonto lami ngoba phela ngiyasonta mina mfethu. Yeah. So ngakucabanga ukuvula itende ngikuthathe wena ungangena ungazi ukuthi ulabantu abahlanya ngekhanda yabo. Ngasheshe kukholakale lokho. Yabo uma ungangena ubathi uhlanya ngekhanda mase ngithi fire ngithinte la yabo uquleke uvuka right. Abantu bengakholwa mfethu yabo ngoba ubungathi uyahlanya vele yabo. Kodwa-ke ingakho vele ngazwana nawe ngoba ngangithi ngizokusiza uhlanye kanti hayi at least ingqondo ikhona yabo. So mfethu ngithi mina noma umumbi vele yabo. Angiboni ukuthi khona abazokuncoma kodwa ungasabi bro wami, ungasabi yabo. Yeah, ungasabi, unganqeni yabo leyo nto leyo. Oh yeah, nanti kade ngisho. So impilo iyodwa mfethu, we only have one season la emhlabeni, it's mortality. So lento will only be one season vele. So singa-add ukuthi episode 1, episode 2, episode 3 because mina bengidide lento le mengena ku-YouTube sengithi ngiyabheka ngithi ngifubuka umuntu ongilandela umuntu ngiyabona ukuthi yazini angisazi ukuthi yiphi engigcine ngayo yiphi esingaki mhlawumbe bhala ama-title kuphela. So mase ngabhala episode 1, episode 2, episode 3 and so on and so forth. Angazi ukuthi wena wazi ukubala ugcine kuba yabo kodwa ngizokusiza la uphela khona. Noma mhlawumbe ngiqale ngikusiza mase sifika ku-11 noma ngiqale ngikusiza mase sifika ku-21 angazi but already sengishare ama-video 3 yabo lento leyo. Angazi noma uzoresponda ngeyodwa but as naye alarm siyakhala, alarm yango-4. Yeah, as isihamba isikhathi kamugesi uhamba ngo-4. Yeah, kodwa second hour Eskom man. Hawu, as isikhathi sihamba mfethu sizokhula nathi. Sikhula ngama-ideas, sikhula nge-content, sikhula mhlawumbe nami ngithole ifoni phela ngithi manje le ngenza ngayo kodwa akusenani yabo. Akusho lutho lokho mfethu. So noma mhlawumbe abanye abantu bazobona ukuthi ngimuhle kunawe mfethu kodwa ungabi nomona bro wami yabo. Ungabi nomona wena zethembe vele ukuthi uhle bensizwa iy'nkomo zayo yabo. So yabo mfethu ngithi mina sizame mfethu lento le bro wami. We have nothing to lose yabo lento. And the most dangerous person emhlabeni is a person who has nothing to lose yabo, because they have all the potential. So yeah mfethu asenze mfethu.